Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah sizofunda incwadi Ahmiyatu Tawhidil Ibada. Ahmiyatu Tawhidil Ibada. Okuchaza ukubaluleka kwetawhid ekukhonzeni uAllahu subhanahu wa ta'ala. Ukubaluleka kobunye buka Allah ekumkhonzeni. Le ncwadi ibhalwe uSheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al-Abbad al-Badr. Isifundo sethu sokuqala sizoba umlando wempilo kaSheikh Abdul Muhsin. Ungubani uSheikh Abdul Muhsin? Igama lakhe liphelele uAbdul Muhsin ibn Hamad ibn Abdul Muhsin ibn Abdullah al-Badr. Wazalwa ngonyaka ka-1353 emva kokufuduka kwesithunywa sallallahu alayhi wasallam. Unyaka ka-1353 uqondana nonyaka ka-1934. Kulo nyaka ka-1443 esikuwo njengamanje kuchaza ukuthi uSheikh Abdul Muhsin uhlanganisa iminyaka engamashumi 90 years ubudala. Wazalelwa endaweni ebizwa ngokuthi iZulfi esenyakatho nedolobha iRiyadh. Waqala imfundo yakhe edolobheni lakubo, wathola isitifiketi ngonyaka ka-1371. Wasengena esikhungweni sokufunda esiseRiyadh esibiza ngokuthi iMa'had Riyadh al-Ilmi. Wase ethi uma eqeda ukufunda kuleso sikole wangena enyuvesi Jami'atul Imam Muhammad ibn Saud eyofundela kuyo ukuba uchwepheshe kwizifundo zomthetho Sharia. Wangeza ngaphezulu kwalokho ngokuthi alandele izifundo eziba emasjid ahlukahlukene lapho kwakufundisa khona ama-ulama izinzululwazi ezihlukahlukene njengo Sheikh Muhammad ibn Ibrahim wayengumufti ezweni lase-Saudi Arabia, nomfundi wakhe uSheikh Abdul Aziz ibn Baz naye owaba ngumufti emva kwa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, no Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti, no Sheikh Abdul Rahman al-Ifriqi, no Sheikh Abdul Razak Afifi, nabanye osolwazi nochwepheshe kwezolwazi le-Islam. Wathi uma eqeda enyuvesi uSheikh Abdul Muhsin wakhethwa ukuthi abe uthishela edolobheni laseBureida ngonyaka ka-1379. Kwasekuthi ngonyaka ka-1380 waqokwa ukuba uthishela eMa'had Riyadh al-Ilmi, okuyisikole leso ayefunda kuso. Kwathi emva kwalokho waqokwa ukuthi afundise enyuvesi yaseMedina ngonyaka ka-1381, okuyilapho aduma khona. Kwathi ngonyaka ka-1406 waqala ukufundisa emasjid ya Prophet sallallahu alayhi wasallam eseMedina. Wafundisa izincwadi eziyisithupha zehadith waziqeda zonke. Waphinde waqala phansi ukuzifundisa, wafundisa incazelo yeSahih al-Bukhari neSahih Muslim. Wafundisa ne-Alfiya kaSuyuti, okuyimigqa ezinkulungwane ehlelwe ngokwenkondlo efundisa imithetho yolwazi lwehadith. Waphinde wafundisa nezinye izincwadi eziningi kakhulu. Ungomunye wochwepheshe abasaphila abanolwazi olunzulu ngemithetho yolwazi lwehadith. Ubhale izincwadi eziningi ezifika zidlule 20. Ufundisa abafundi abaningi kakhulu, okubalwa kubo labo abafunda enyuvesi yaseMedina ngesikhathi sakhe nalabo abafunda kuye ezifundweni azinike emasjid kaProphet sallallahu alayhi wasallam. Abanye balabafundi sebaphenduka izazi, ulama, kwabona baba wochwepheshe kulwazi lwe-Islam. Kubalwa kubo inzululwazi ezifana noSheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, oke waba omunye wochwepheshe lwazi lwehadith enyuvesi yaseMedina, nothathwa njengezinye izinzululwazi nezingqungqulu zolwazi ezindala ezisaphila. Ngokweminyaka-ke mudala yena kunothisha wakhe uSheikh Abdul Muhsin al-Abbad. Abanye babafundi bakhe, babafundi baSheikh Abdul Muhsin, bafundisa emanyuvesi
abanye bafundisa emasjid kaProfeti sallallahu alaihi wasallam, abanye bayinzululwazi emkhakheni yolwazi ehlukahlukene. Esingabala kubo uSheikh Salih As-Suhaimi ofundisile eNyuvesi yaseMedina nasemasjid kaProfeti sallallahu alaihi wasallam. Kanti-ke uSheikh Abdul Muhsin uphinde abe nendodana edumile engusolwazi futhi enohlonze olumangalisayo ekusabaleliseni ulwazi lwencwadi ka-Allah, iQur'an neSunnah esithunywa sallallahu alaihi wasallam. Igama layo uSheikh Abdul Razak ibn Abdul Muhsin Al-Abbad, ongomunye wezenzululwazi ezimkantshubovu ezifundisa eNyuvesi yaseMedina. uSheikh Abdul Muhsin unconywe kakhulu ezinye izenzululwazi esezadlula nalezo ezisaphila. Kulezo sezadlula kungabalwa kuzo uSheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, owayenguchwepheshe nengqungqulu enkulu kwezolwazi lwehadith, kanye noSheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i, ongumqali nomsunguli weDarul Hadith eyayiseDammaj eYemen, futhi ongomunye wabafundi abafunda kuSheikh Abdul Muhsin ngesikhathi eseMedina. Sicela u-Allah amgcine amphephise uSheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ambusise kwemizamo yakhe yokusabalalisa inkolo ye-Islam ngolwazi oluyilona lona oluphuma encwadini ka-Allah, iQur'an, nakwisunna esithunywa sika-Allah sallallahu alaihi wasallam, ehamba ezinyathelweni zokhokho bamaMuslim as-Salafu Salih, abangabalandeli besithunywa sallallahu alaihi wasallam nabafundi babo. Siphinde sicele u-Allah avikele zonke izenzululwazi eziphilayo ezifundisa iQur'an neSunnah, kanye nabafundi bolwazi lweQur'an neSunnah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.